Emtondolo, Woke up yazi ngiyacabanga futhi lo mfana ngabe ngasabuyi nje ngani mhlawumbe ngamlandela ngenduku kufanele phela abuye manje sibone ukuthi sibala kanjani into le mali lesathela kula mantombazana ngoba hayi ngiyafela uzodlala umfana. Cha mfowethu yazi kahle kahle into engisayibuza wena mina ukuthi engabe lamantombazana ithathe imali engaka. Woke up yami ngiyayibuza weswidi ukuthi ayitholaphi imali engaka kodwa soyiququda ke webhudu yazwa yini uswidi ngani umhlaba uzozwana ubunandi bemali mhlape ngoba manje swidi. Hey yabona nibakhona mfethu bakhona mfethu Nina game ngikhamsele la niyakhona ngibhema insango ethengiswa inhlanye wena abo hayibo Yazi ngathi khona into engayizwa la ngaphandle kwenzakalani wesifusidi hey kwenzakalani ngaphandle asiphashele khona Ukante usilethela abantu sifuna inyama ibhukumba manje nakho okunye ukupova athi kubone lokho. Hey lento ethambile uswidi wethu sifuna inyama awumancane lokho lelo khuzana sifuzo wengane ukwenze njani sifuna inyama iphi inyama wemalimaza mfowethu nawe swethu wemadoda ngithi ngizela mina ngithi ngizongena la emjondolo la isihlala khona phela ngithi sinekhaya elisha mangithi ngiyafika ngifica lezi dobhungana lapha ziphi ziyalungusa lana angazi kwenzakalani mfowethu buka nayo inyama mfowethu buka nenyama sengize ngayingcolisa ngomhlabathi mfowethu hawu ilezile imali ezengiyifica la mfowethu mina wemalimaza mfowethu hey umfana uyazi inyama ngiyithanda kanjani inyama ngiyithanda ke mfana wami enakekho umuntu angayitshena ukuthi usazobuya ngihlukanise nenyama ngiyayidla akuyena malimaza mfowethu man Malimaza ukade mina yena ongayenzala kahle yini nayilima bale mali malisamile la hayibo malimaza man Ngisola uMagcabashe mina uyayazi le mali ukuthi kuphi. Cha samukela ungasho kanjalo. uMagcabashe beyanathi all of this time size sixabana la. Thina okwamanje kumele sibheke ukuthi labafana laba basemuva kwethu bakuphi. Khona sizoyithola le mali. Ngoba if asitholi usikhulu uzosibulala. Umbhedo lento oshoyo. uMagcabashe azi ukuthi le mali ikuphi. Bafethu cela sekeni uxabana sodwa. Njengamanje sifocuseni ukuthola labafana njengoba esho uMaqinasi. I'm 100% sure yibo labafana bathatha imali bobabili. Njengoba nisho asihambeni siyobheka labafana enikhuluma ngabo. Kodwa uMagcabashe yena ngiyanitshela nasi uyo yaziyo le mali. Asihambeni. Emma. Na ke understand liri mali kwenzakalani ngamali angiqonderstand. Okwamanje le radio angeke sizikwazi ukuchazela okwamanje kufanele siyofuna lesasikhwama. Ngoba usikhulu uzosibulala shini. Gogo, bafethu nangu umuvana. Gogo. Sawubona. Mfukeni Siyaphilizana. ya usikhulu ngitele phasilela usikhulu ngitele phasela Okwamanje sayolanda imali. kunzekani kwala wamara Screw mazodala ngomentshi kanti uzobhemani ntambama wena kanti imali sipikile imali sibalisabi imbanda yesolo njayazi mina nganginemali isibadi
Mali yaphela jayami. Yaphela vele imali jayami. Kodwa nkulunkulu. Kodwa sikhulu jayami. Nawazi ukhala mara njani mzonga. Futhi esenkingeni mfethu. Mina-ke mfethu anginandawo nje yokuhlala. Ngazi ukuthi njani ngizohlalaphi, ngizolalaphi nje khona namhlanje. Afana ngisenkingeni. Nawe yazi nami futhi ngihlala nabazali lapha endlini. Iyona nje inkinga enginayo phela. Mfowethu intombi engathanda thina. Ayo. Kade besijaha ngebhamu lapha. Hayi mfana kithi sinenhlahla. Sijaha ngebhamu abafazi ngapha obuke nje. Bomama. Imali yethu. Manje nawe uzongibamba njengalo. Canga ukuthi siyadlala lo. Intombazane iyagula ngani? Ngicabanga ukuthi sizodlala la, sizodlala. Sifuna imali. Mangingenjani manje yashuba. Wayeka. Yazi laba bafana laba basichithela isikhathi sibaqhubule sihambeni nabo. Futhi uyibika nani? Like wangasho ngiyosiphunza nani bayenzela abantu. Yazi niqinisile asimkukeni. Ngirato wama la bwaza na. Ngani angibonise ngibona zona yini Wena ngangiboni zona manje. ngani ngikukhuzile ngalezolo le kaJamani 5 yabona manje izinto ezinzima Nyawupe kuphela. ngikutshelile bheka no Hey. Ngiyakutshela umfuthu. Uyabona le video yakho izotrend into ongakazi uyibone. 100 million, 100 trillion views. Ngiyakutshela umfuthu. Hawu mfana. Hey abangibizi imali maza mahala mfana wami. Hey ufezele uthini wasala umthetho amacala ongona kunduze kwazi sale empeni izokuzephela izwakala ngoba lincinyane. Mfana wami. Izokuzephela izwakala ngoba lincinyane mfana wami ngoba phela maye. Wawusho thini insizwa mfana wami. Hey sokuhlephelela u1 kabe amuzwe ngathi manje uyazi ulokhuzana. Amanci ukuthi umpofu manje mfana wami ngizokuzala ibanga ayazalanda. Awukahleke phela wendoda. Nabe ngikuncoma nje manje ngathi suyaphapha mina. Hayibo. Ngoba futhi manje wenzala. Wenzala. Hayi, akesithule sibowe sibona hamba kanjani na. Hayi isiphi isikhongo kunye. wemuva uthi lamantombazana athini ngesikhwama Sikhulu. Thenga nemali kulamantombazane. Yazi ukuthi njani. Apana sithi simadansi. yabo ngempela nje mawukuthi isikhwama sami asikho angazi ukuthi kuzokwenzakala Skulu. Oh baba. Hey skulu. Hey. hayi kwenzakalani ke la Ebafana, iphi imali? Imali sifuna imali thina. Isikhoma semali siphi? Asambeni ngathi khona imali. Asambeni.
Hawu sikhulu. Nanoma ipiece job nyana nje ngibambe nyana ibambe bulinyana eli1 sikhulu. Ibambe buli amasimbi. Hey nini. Sikhulana ipiece job nyana nje noma ngakuphulisha nje icathulo just nje ikubamba nje ngithole nyana ezokushaya nyana just for namhlanje nje kuphela nesikhulu. Yazini bafana bami ngoba nangibhedela. Stake la, hambani. Nakanye sikhulu. Nakanye. Yazini umuntu sekadelelwa nezimpunyana nje. Iphile mali sintsha. Ya yazini abafana laba bazokhuluma ethi ngiyolanda isitina manje. Mina kumele umuntu wathatha imali. Wathatha imali. Na umuntu wathatha. Umuntu wathatha imali. Ya, yabona ke manje seniyakhuluma. Nakho-ke manje seniyakhuluma. Ngiyekeni ukudlala umakhomba-khombana ke manje. Anishonike. Imali kuphi? Yazini wembango awuhamba ungilandelela amantombazana lawo. Uwatshela ukuthi akunikeze le bag lawo. Ngifuna lento lapha ngaphakathi. Ngifuna ukuyisebenzisa njengamanje. Ngifuna ukuyisebenzisa njengamanje. Waborisa osiyamini. Imali ngale. Ay, yasambeni.